Nikhona ngapha. Wazi wamcala amen lo ngapha. Nikhona ngapha. Nikhona ngapha. Awusafani isentele maqala leli ke manje. Hallelujah. Angibingelele bazalwane egameni lika Jesu Kristu Nkosi yethu engcwele bazalwane kushunyelwe ngendlela emangalisayo. Amen. Yes sis. Hey. Ngithi hayi. Hey bonke ngidleleze ngena phambi kwamithi. Hayi sho mayile. Hey. Ethe yonke into engizoyikhuluma. Hallelujah. Angibingelele bazalwane ukukhulu ukuthoba uBishop bazalwane nabafundisi bonke abakhona nomama Bishop abakhona egameni lika Jesu omama obaba bakhona insizwa nezintombi no Sunday school egameni lika Jesu ngiyabingelela nonke igama ngophumlani ngomabhodlo umfile ngokakwanya nesibongo uJesu ngiyamthanda wasedisiplo yami egameni lika Jesu. Nizoshumayela leli verse bazalwane bathi ngifake egcineni yabona ngofike egcineni ke ukuthi ngoba basuke sebengene bonke basingena wena egcineni asiphuthume nisekulo kuleli verse lesike siyathandaza egameni lika Jesu. Incwadi kaLuka uchapter 23 sifunde uverse u46 kwakhona bese siyathandaza kuphela. Ngizofunda nje ngizokhuluma nje emzuzu mhlambe ewu10 noma engaphansi ko10 bese siyathandaza egameni lika Jesu. Ithi iBhayibheli plena ngokwethu kodwa kwethu kukaJehova. Plena ithi kuqeda ngo10 minutes kodwa uJehova. Hallelujah. Asifunde bazalwane ngakhithi isikhathi. Luka 23 verse 46. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Ngicela ukuphinda bazalwane. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Baba izwi lakho leli wakhuluma ngalo mandela umhlaba ungakabe bikho. Khuluma ngalo namhlanje simamele singabantwana bakho Baba. Shintsha impilo yethu namhlanje ebusuku namhlanje ntambama egameni lika Jesu Nkosi yethu engcwele nizobuya masinyane. Amen. La esifunda khona bazalwane sithola uJesu esesiphambanweni. La simthola emzuzwini kaJesu yokugcina. Bekade esuka phansi bamnyusela entabeni. Babehambe bemshaya bembhaqa bemthimisela ngamanzi. Sebechazile zonke izinto ekade zenzeka ukuthi bekwenzakalani enyuka egidime enyukela entabeni eyobethelwa esiphambanweni. Abasi iBhayibheli bathi ngesikhathi ethwele isiphambano wayesephelelwe nangamanzi emzimbeni wakhe ngenxa yokuthi wayelokhu eshawa ephelelwa igazi namanzi ayisephele. Washo wonke lamazwi awakhulumayo kuza eaweni lakhe lokugcina lokudlula emhlabeni. Inhlizweni nasengqondweni kaJesu wayenento eyodwa ukuthi ngize emhlabeni ukuba ngizofela laba bantu. Wayazi ukuthi kuzoba nzima khona ukubethela esiphambanweni kodwa wayazi ukuthi mase kudlule i-hour lokufa kwami zonke izinto zizoba ngcono. Ithi iBhayibheli la esifunda khona wathi Baba ezandleni zakho ngiyabeka umphefumulo wami. Ngamanye amagama uJesu wabeka umphefumulo wakhe ezandleni zikaNkulunkulu hayi ngoba wayesehlule uSathane. Wayingasho ukuthi useyafa ngoba usehlule
wayehlulekile ukuba sesiphambanweni, wayengahlulekanga ukuba sesiphambanweni, kodwa vele imishini ayizele emhlabeni wayezobeka umoya wakhe ezandleni zikaNkulunkulu bese yafa. Khona into eyenzakalayo mayiqeda nje ukubeka umoya wakhe ezandleni zikaNkulunkulu, lithi iBhayibheli wafa. Ngoba njalo imasithatha impilo yethu siyibeke ezandleni zikaNkulunkulu, khona izinto zethu ey'fayo. Uphumlana nenkani once wabekwa ezandleni zikaNkulunkulu, uphumlana nenkani uyafa aphele. Yingakho ethi uPawula, akusayimina ophila kimi, kodwa uKristu ophila ngaphakathi kwami. Ungani usho lo mazwi Pawula? Yingenxa yokuthi sengiyisusile impilo yami kimi, kodwa isihleli ezandleni zikaNkulunkulu. Athi uPawula engithanda ukukwenza ngikwenze, kodwa lokho engafuni ukukwenza khona engikwenzayo. Ukwenza kanjani Pawula? Yingoba ngisayiphilele mina, kodwa sengiphilela uKristu. Elithi iBhayibheli wabafela bonke ukuze abaphilayo bengabe besayiphilela bona, kodwa bephilela uKristu owabafelayo. Ngamanye amagama uma sithatha impilo yethu Bishop siyibeka ezandleni zikaNkulunkulu, khona izinto ebesingakwazi ukuzenza esikwazi ukuzenza impilo yethu sisezandleni. Ngesikhathi uJesu engakasho ukuthi ezandleni zakhe ngiyabeka umoya wami, wayengakwazi ukungena kuvaliwe ubonakalise ngaphakathi. Ngesikhathi engakasho ukuthi ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wakho, wayengakwazi ukusuka kwabafile. Kodwa sethe ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Singosefika abafundi bakhe bevalele endlini, belusizi bekhathazekile, befana inkosi yabo, befana indoda abeyithembile. Singosu Jesu engena ngaphakathi, iminyango ivaliwe, uthi kuthula makube kini, uthi kuthula makube kini. Wawusebeka umoya wakhe ezandleni zakho. Umoya wakho usubeke kuye, khona izinto ongaqualify ukuzenza, okwazi ukuzenza ngoba umoya wakho ubekwe ezandleni. Waza gijima. Uthi Jesu, Baba, ezandleni zakho ngibeka umoya wakho. Waza boy, gibela etafuleni yomfundisi. Mfuna gibela etafuleni. Noma uzogibela kulesi siphoso besikhulu, ngoba uthi uzokwazi. Uyakwazi ukugibela la? Akakwazi ukugibela. Akakwazi ukugibela, ngifuna ugibele kulesi. Kodwa uthi uJesu, ezandleni zakho ngiyabeka umoya wami. Mayengena ezandleni zikaJesu, uNkulunkulu emukela umoya kaJesu ezandleni zakhe. Khona izinto iboy angakwazi ukuzenza mayengekho ezandleni zami, kodwa manje wagibela ezandleni zami. Khona izinto ebengakwazi ukuzenza akwazi ukuzenza. Akakwazi ukugibela esipitheni, kodwa manje usebeka impilo yakhe ezandleni zami. Ngiyakwazi ukugibela la. Khona ezinye izinto esingaqualify ukuzenza, khona izinto esingenayo amandla ukuzenza, kodwa kumele sabeke umoya wethu ezandleni zakhe. Singena la okuthiwa ngena khona, sifika kuvaliwe ngoba umoya wethu usezandleni zakhe. Basibona sesingaphakathi, bethi baphuza qualify. Yes, I'm qualified, kodwa ngisezandleni zakhe. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to God. Bazathi qualify. Ukasha kunomsebenzi. Kushikila namhlanje uyepasile. Wathatha inyama yakho, wathatha umphefumulo wakho, wawunika izandla zakhe. Bekibiza ungaqualify. Wawuthatha inhliziyo yakho, wayibeka ezandleni zakhe. He qualifies the unqualified. Unikeza abantu amandla ababengenawo amandla. Once wabeka ezandleni zakhe, khona izinto ezenzakalayo. Akashona uJesu ukuthi kwi-qualification yami ngiyawubeka umoya wami. Akashona ithemalini yami ngiyawubeka umoya wami.
zakho ezandleni zakho. Ibe umoya wakho ithi iBhayibheli wakho sinabantu abahluphana ngane emasontweni yingoba umoya usezandleni zakho. Once wafika kuyafa Jesus, kungaphela ukukhuza abantu nokukhumbuza abantu ukuthi abese masontweni. Uma abantu bengabeka umoya wabo ezandleni zikaKristu singaphela ukukhuza abantu abasha sithi bayagana benza ukuthi uma abantu bengabeka umoya ezandleni zabo bengayeka ukukhathaza nasemasontweni ngoba umoya wabo usezandleni zabo. Azophela nama-meeting abizwa njalo kubiza abantu ba-disciplinary hearing abasebenza ukuthi kodwa mawusezandleni zakhe ujuwenza into ngaphakathi kutshela ithi thina sakwenza ukuthi ababeka umoya wabo ezandleni zabo abagoli kakushe mawumpilo yakhe isezandleni zakhe noma ungena esitolo ulibona ibhisiketi kufanele kodwa uqinile into engaphakathi ithi phela khumbula usezandleni zakhe abasezandleni zakhe abasagoli kanjena noma bakhuluma kabi ukuthi baphendule ivuka into ngaphakathi into abasezandleni zakhe abaphenduli kanje. Nashumayela semva few minutes nashumayela semva nobhodla lomlilo konke kufanele ubheke ake sisuse izinto ezandleni zethu ake sibeke ezandleni zikaKristu. Usuka impilo yakhe ezandleni zakhe akusiwena ufuna izinto kodwa izinto ezifuna wena. Kusho njengoba Davide kuNahuma 23 athi surely goodness and mercy shall follow me. Okuhle nomusa kuyangilandela ngoba ngisezandleni zakhe ngibekile ezandleni zakhe noma ngikuphi kuyangithungatha ukuthi ungaphuma bumnyeni hayi ngoba inkinga sengibekile ezandleni zakhe. Noma bethi angiqualify kodwa ngeke ukuthi angisekho kwi-level yabo kodwa ngikwi-level engaphezulu kunabo ngoba mina ngikho kubona kodwa ngisezandleni zakhe. Uwenza ngibe sendaweni ephakemeyo ngoba yena impilo ngiyiphathe kodwa iphethe khaya impilo yami isezandleni. Ufuna siphumelele ephasika singakhathazeki ngalutho okuyakwazi sifuna singakaqeli okwethu asikhathele ukuba sezandleni. Akasazi ngama-condition adlula kuwo